Gagasi FM, the sound of the city. But right now, guys, we've been talking about this, and Babes Odumo, welcome to Gagasi FM. Wala njani? Si grand wena? Ngiyaphila, umkhuhlane nje kuphela. Oh yini wenzani? Ayingene umkhuhlane ngihambe kakhulu Okay, umampintsha lo hambisa ingane emakhazeni. Uwe lo hambisa ingane. Ayapusha uBabes Odumo unenhlanhla abantu bayamthanda ingesili wololo. Ngenhlanhla anti presenter le company yami entsha ngazi ngane nenhlanhla Westing. Ocha, uyazenza nama companies these days. Uqale wathi original Shandis, Westing, usomashishini. No, ngikhule nje ngoba uthi usize kakhulu iBig Nas sasekhona Afrotainment sisasebenza kumnandi but siyasikhule. Since ubona kuphithela abantu abaningi kunekenge eningi efika yentsha. Nesikhrume sifaka abantu styleni so nami ngitholela into yami eceleni ukuthi ngibe ne-empire yami ngingagcina sengifuna imabala noise la bani mawuthi kengeningi usho imabala noise no I'm saying no I'm saying ukuthi wonke umuntu unephupho lakhe nami ngine-empire yami lapha Westing but kodwa sisase right ne-Afrotainment siyasebenza iBig Nas ikhona kumnandi nje I'm sure uyasho imabala noise ngaba khona nami ngikhona hayi sinasikhona ngothona nemarket sinasikhona nje ubona nje uBabes nje ufika wavala ngehlahla ingoma yokuqala eAfrica yonke usu number 2 udlala kakhulu bamthanda uthanda namantombazane engajwayelekile intombazane ayithanda intombazane ngikuyazi. Okay, I beg to that. I love like I am like a big you too, Sarosabe. Thank you, honey. Thank you. And then Babes, I think abantu abaningi bebeyibuza lento ukuthi abantombazana shama hooks isikhathi siningi awaduma. Sithatha singazijabu bani. Mampintsha bafaka lezi ingane ezicule but wena ufike nje wathi mawufika wacebula ama hooks and abantu bavele bakwazi nje manje. At some point I used to think weClarisse ukuthi uBabes Odumo ngicamkhuluma ngama-other babes. Me too, exactly. Ngayitshela wona and you know it's like these How did it happen though? Well, actually ngabona ngomampintsha iWesting iyona yabona ukuthi nginama gimmicks. Wakubona uphi mampintsha? Wangibona ki Hawaii music video Hawaii. So ngangamantombazane lawo ngangilethwe iagent coast to coast ukuthi sizotshikiza lapha nasatshikiza. So wabona ukuqina kwami. Ngathi mampintsha yakubona. Ayensukelana. Hayi. So you're telling me. So after that and then nabaqala bakufeature ngomeni zahlukene. Yeah, so that's why bengibiza nge-Queen of Gimmicks. Amatemi ngiwaphethe kakhulu. Ngisizwa ngisho nawe yena kumampintsha. Bese isikhathi athi ungasho kanje ngisho kanje. Okay. Mampintsha wafika ukubona lapha and then nahamba wazeka kusiza. Ngiyacabanga. Uyabona lento Clarisse. Mampintsha wafika ubona ingane thele ingane le. Wabona talent. Ziyakhipha la. But no, on the real though, Babes, like, is this something that you've always wanted? Yeah. Well, yeah, because vele ngisamncane nganginje nosis mathandi losebenza la ekhaya. Usebenza la iqale nje ekhaya mongena. Yes. So inganya auntie le wayazi babeze bese uyahlanya wena ngangi-acta ngicula ngidansa ngenza yonke into nje. So boshaya lezi zinto apparently bathi ubaba wakho umfundisi. Yeah, ngi-PK. Oh yeah. So a pastor's kid wawuthi ubaba kecula lapha ethi masimbonga uthi wena engathi uyazi uyathanda lelo mculo uthandana uma simbonge engathi uyazi. But are they supportive? Kakhulu ubaba ukafaka iskip esibhalwe ithegetheke ama meeting esonto. Hit us up on Twitter and Facebook. Give us a call as well. Mafuna ukukhuluma nanangu Babes ukhona amakhonto ofuna ukuyibuza sitshele lapha The Big Bang 12 to 3 p.m. That's our page on Facebook. Like it. The sound of the city. It's Mikasa, Big Nas, no DJ Tira, Barman, and Big Nas, Deben Finest, Tseke before that one. And see a good quiz, young man. Know your case then. It's a very nice quiz. I'm so ready. Q. Got. Awucacisa konje mfana ubani ohamba phambili ngama-wins? No, ukini nasamba phambili nje ukini ukupay. Yes. Ngamshaka ngakonje. Yeah, for the last 2 weeks, we khala ngaphansi. Sanda wathola 5-0, then wathola 4-5-4. No. Khala ngaphansi konje. Ayilo lokuthola semafama semampintsha namhlanje uzomela nje kancane. Unswini niza ngaphansi konje nje. Njalo. Usamshaka akwazi wasamshaka ngakho yasanda kweli.
Thank you. At least you are wanting Milan and me going away and you don't want to win inyanga yonke, but it's fine. Lalela, so sepika uMampintsha manje. So namhlanje upika uMampintsha. Yes. Babes, I already. Awufika ingulube ehlathi. Hayi. Qala wena no babes. Izolimala ingulube ehlathi namhlanje. Izolimala kakhulu. And okay, I think it's ngithola time yakho. So that's so right. Q. Yeah. Buya ngangijaya ukuze makuthi kanjani yabo. Mabezama ngongirop ungibhekele. Ungibhekele. Okay, babes, are you ready? Okay. 1 2. Let's go. Igama lithi bayede lisetshenziswa makubingelela abantu la eKZN. Mekubingelela inkosi yamaZulu. NES inumber plate yakuphi? NES. Inumber yase Newcastle. Mawubheke ngathi ubheke Olundi. Udlula kuphi? Show. Yes. Which township uBabes odumo ngakuphi? UBabes odumo oseLamontville. That's right. There is Wildlife Park mawudlula nje kancane outside of Maritzburg ngaku N3. Iqanjwe ngebhubesi bathi yini igama layo ngesingisi? Yini le? Okay. True or false? The Oribi Gorge is a Potchefstroom. Is that true or false? False. Mapita, don't give up. The wildlife park that's just outside of EPMB. Mobheka nje la N3 eceleni. Iqanjwe ngebhubesi kuthiwa Bhubesi 1 ban. 5 4 3 2 1. It's actually Natal Lion Park. Okay. In Natal Lion Park. So it's turning up. So let 3 lakin. Okay, cool. Yes, 3. Not bad. Not bad. And Oribi Gorge is a Potchefstroom. Yes, that's true. And yeah. Bitch, are you ready? Okay. Yabona njalo. Yabona. I know. Ngeke mfana qinisa. Bitch, are you ready? Qinisa mfana, qinisa. Okay. Mampethu umuzo oqala amadama awu3 aseKZN noma imaphi? Lokhuzana what dam kanjeni imali dam What? Come on. Hayi emkadam. Yeah. Ne what dam kanjeni ungamtsheli. Okay. Next question. Ophathe game reserve ikephi? Ophathe game reserve. Ophathe aliko ngaphathe Somewhere north. Le. Sengase not coast. No, Inegama. Yabona ke. Okay, next question. True or false? Marine Parade igama lomgaqo ngase Bridge Front. True or false? Yeah, true. Okay, what is the name of each genre pioneered by Durban's finest to DJ Tira and the Professor? Genre. Ichandra. DK. Come on, no igama lakhona. DK. Wow, what is the name of the Zulu ceremony lama versions ahlangana khona every year? Umuntu oglisile lo muntu adudlana naye. Serious. Yabo makuthiwa bengibuza uMampintsha lembuzo bezothola 10 out of 10. Amadama awu3 there's a lot or he's Mia Inanda Josina ngizwa ngemicrophone. Wow. Exact you. Azoshaya isikong njami. Bozo thobo bana abawinile futhi. Mampintsha Ezinja ze live. Mampintsha bethu sifikele no1. It's fine. Zamile njami. I don't understand. No1. Listen. Na vele bayedwa phuma na1. Ngiyabona manje. Ngiyabonga sakubongela njami. Simshayile izandla. Wait. Yazo Babes mfethu yena vele nje wenza into amehlo. Sicela abantu senze lama moves akhe kamnandi sibothe uwinile mfethu Babes uphume na 3. Okay. Out of all the things, I'm trying with each genre ya DJ Tira no Professor. Aye. Come on. Nama ngumzwanga lo yambuzo ukuthi. Hayi kahle kini. Nama bengasabuza ukuthi. Nama mina bengihlaba ukushela ingoma yabe entsha ngicela music like that. Okay. When we come back, Babes uzoshaya ama moves wakhe, and so record a video yakhona and we're gonna post it on our Facebook page, the Big Bang 1223. Yes. So if you are on Facebook right now, make sure that we are going to sithole lapha ngoba yey wololo. Hello South Africa. Ay Q, get a Q. Oh, that was good job.
Oh my God. Let's wrap it up and then Masisivala. So sesibuza ke Twitter handles, Facebook so that people can follow you guys. And then what's happening? MC Friday, Anish. Yeah. Come sit down. It's fine. I'm not pushing. Never ever seen before. Ay, vengo, man, I told her. We are such a story behind it. I can find the article. Yeah, she's still No, tell us on Let's Gaga FM, the sound of the city. It's Babes Odumo Wololo. Ingoma eshisa kakhulu. I don't think I think number one ingoma enidlala nje Africa number 2. Yeah. Africa yonke ngicela kuba Adele bese kuba Babes etc. etc. And then Mzansi number 1 eh. Hayi umzansi number 1 edition eyiningi nje. Yabona ziya. Number 1 I think nala ekhaya singenile vele. Oh God, yeah. Uzomsiyaphinda ngoba ayithanda abantu. Nice one. So, how do you get a hold of you? Social media. I know I follow you all the time on Instagram, so I know exactly what you get up to. But for Umuntu that doesn't have your social media contacts, how do we get a hold of you? Well, go Insta, it's Babes Odumo, Twitter, Babes Odumo, Facebook, Babes Odumo. Nice one. And if you are on Facebook, uzokwazi ukuthola video ka Babes at eShala studio. Angena noqatha. Kwavele kwafika kakhulu. Mapintsha, what's happening? No kumnandi kakhulu namhlanje sinalento ethi #Wololo Friday esiphushayo njengoba ingoma ishisa kwela seDurban futhi so siswethu uzodlala la ekhaya sobe si absolute eclubini sobe sifeatureile nje igenge eningi lapha nami ngizobe ngikhona ngi half afro half westink so ngizosupporta no Babes yani igenge eningi nje zobe DJ kodwa nisobe siphelezele no Babes ezodlala abantu bangakubo la ezobonga. Okay, ngifuna something le ngoma yeWololo yaqhamuka kanjani vele? Ama-ideas akithi ama-ideas ama-artist nawe i-artist lo kwenzakalani ngiyalalela yabo vele izinto esuke zenzeka la around wena ngiyayithatha sizenze ingoma. So it was all about Wololo. Into ekhona la Wakwenza something sifuna kube luhololo iba igimmick ehlanganisa yonke into emnandi ngizoyazi ukuthi sipusha into omnandi kakhulu. Thara Q, talk to me mfana, what's happening ukuphi wena vele? Ngiyazi busy days insuku kunomunye umngcwabe ngeke no serious Q so busemathuneni ase no Q ama ingcwabo ngiyacela bafike no sicela sike advertise ingcwabo Q okay emathuneni ase ngikhona the Q hlonipho labadala asabelele phansi
Angiyasho into engiyojabulisa laba sebethule ngizofika ngihlekise lapha ngihlekise kamnandi nyakaze nama tombstone kube mnandi. Thank you very much guys. So besinibona and I'm sure isingile ebesibini masini dropper so idropper qala like akasi. We have khona ne-artist lesibili ebizwa uMadanon bayamazi nje kakhulu omunye emgwaqeni omunye lo ngithanda wash so ngizamile nesitebele ukuthi ngithatha abantu eceleni ngivela kubona Labo Sparks bantwana uSparks bantwana umuntu omngane simenzele naye ingoma sesebenzela ngamanye abantu asinkinga but nje uMadanon lapha eWestinki usenesingle siphelile feature yena uBabs nami ave nginethandla unamangu ufake ekhaya. So naye bayilindela abantu zoyidropha nje in 2 months ngoba sisaphusha usestereo kancane manje. It's alright. Nice one. Thank you very much guys. Siyabonga kakhulu. And niqhubeke nje nibe grand. The video yakhona sisazosabalala ngiyakutshela into ezoyitrenda. Support yonke leminyaka. It's Gagasi FM, the sound. Gagasi